So, peaches and cream, what's your love language? Ngiyazi uzocabanga ukuthi ngizothi isiZulu kanti nje cha. I-love language yini? I-love language, indlela umuntu atshengisa ngayo uthando. Nendlela athanda ukuthandwa ngayo. Oh. Umbuzo wakho uqonda ukuthi mina ngithanda ukuthandwa kanjani? Lokho ebengikubuza. Oh, hayi cha mina Tito kululo wami. Yabona mina umuntu ufuna ukuthi angithande kahle. Hayi kakhulu. Angithande nje kahle. Hayi kancane, hayi kakhulu kahle. No, not like that. Like ufuna umuntu enzeni ukukhombisa uthando. Njengami nje my love language ukuphiwa ama gifts and stuff. So nawe uyaphana. Ngiphana kanjani manje? Cha sengisho phela ngoba ilanguage iphathelene kanye ngokusenda kanye nokureceive. Uyakhuluma uphinde ulalele. Shuthi wena uma love language yakho ukureceive, shu nawe uyakwazi ukwasenda ama gift. Hayi avuhlekisa ama benches. Awushaya isiginci. Siyeke le love language. Yebo, shaya isiginci peaches and cream. Ay, Tito man. Awungiphendule ngento yethu. Into yethu yiphi manje? Leyo ukuthi mina nawe ngifuna sijole. My benches babe. I like you. And I can see myself loving you. Ukuthi my benches currently nginendoda. Kodwa into yethu iyacikizela. Uqonda ukuthini uma uthi yacikizela? Ngisho ukuthi the reason ngila ngibalekele yena. I just needed some time away from him. Yazi sithandane 2 years zonke. And ngifind out last month ukuthi ushadile. Oh, ushadile. So, mdala lo muntu. Cha, akekho mdala. Uthi abanye abantu bayashesha nje ukwenza izinto. Una 33. Wena unangaka iminyaka? Hayi na 40. Asibuyele lo dabeni lethu. So nizohlukana. Ya impela sohlukana. Kusi nje ngidinga icourage to face him. Hayi, yezwakala. Yeah, so uma uzokwazi ukungilinda ke ngize ngilungise izinto. Because I can't date two people ngesikhathi esiyi-1. Hayi. Hayi ngiyakuzwa Tito. Futhi ngikuzwa kahle. Okay, ngiyabonga. So, utholile lento ebengicela yona. Iphi yona? Ushiya idatha? Awuyibonanga ne-SMS efonini. Oh, ifoni yami ngisho ekhaya. Ngisho ngiyabonga peaches and cream. Ngiyabonga kakhulu. Cela ungidlaleleke lo yami ucu wakho lo pholile. Uyabona mama ukuthi mnandi kanjani impilo yasemakhaya. Kuthuli, akho wele kuthe nje cwaka. Kamnandi kanjani? Iphola impela baba. Cha sengathi ngizoyithanda nje lempilo yethentsha. Khamisa baba ngikufunze nali shifts. Makhuzwayo. Ungayoni le moment. Makhuzwayo ungayiyoni le moment ngemkhuba yakho ebolile oyibona ku TV. Akuyona ibold and beautiful. Susa makhuzwayo. Okay baba. Baba yindaba ufakile isigqoko sakho sokulala namhlanje? Wabona! Bonakele! Hayibo. Ubani manje lo? Wabona! Hey, akaze limbani bona! Bonakele! Bona! Hey!
Fusek man. Fusek man, hey. Awehle ngibangela umsindo mina wengani yena ubona? Inkinga ngimazi ukuthi ukuphi. Ukuba bengimazi ngabe ngithumele bambiza. Akekho ke la eceni kwakwami. Suka hamba umemezela kwenye indawo man. Umuntu uxoshwa ngisho emgaqweni kahulumeni. We mama. We mama. Mawungasuki la njengamanje ngiyakuthembisa ngizophuma la ngigagaze mina uyazi? Hawu. Uzongishaya kube ngumama. Hayi noma ngabe nini njengamanje. Thana pekho unizobona. Yo, seze wahamba. Papa baba ufikelепhi? Uyakhumbula baba ethi angisebenzi ngani ngoba ngisamncane? Angiyenzelanga wena amakhuzwayo lento. Nawe awuhambe la ngilele man. Oh. Seyo. Hey, Fusek! Hey! Makhuzwayo! Son! Ni right! Baba ehlisa isibhamu. Ibhola lezingane leli leshaya uthayela. Fusek. Tshela zengane isuke. Tshela zongane zamodla emaground hayi la man. Wena ngani? Nushaya umsomo ngebhola. Hayi asushaye ngamabomu kuya ukuthi umuntu uvikele ngakuphi. Msani kuvikela ngakwami man, vikelani le kude man. Nangiphasa msangilele la. Wena baba wakhe ingani ngeblocks because iblocks mekushaye kaluba ngumsindo. Wena ngani? Yona ngani? Yabona manje naphinde nashaya umuntu ngale bhola leni, kulithatha ngelidabula uyazi? Asinankiya ngapha ibhola lesilakhe ngoplastic ngalakhe elinye. Hey hlasa lengane. Yeka bani lengane? Eyakafikelепhi baba? Baba mhlawumbe ingane eqinisile. Mengase sakhe nje ngeblocks baba. Makhuzwayo. Makhuzwayo. Usukhohliwe wena ukuthi asike esayithini. Usukhohliwe wena bathiwa masakha ngeblocks bazosdibizela. Asithenge isite phela baba. Sithenge ngani site Makhuzwayo? Makhuzwayo sasithenge ngani? Usukhohliwe ngisana kudiliza emsebenzini mina. Ha? Mengase udayise nje inkomo ezu15 baba ungaphuma 100,000 mase sayithola isite. Hey kaba inkomo Makhuzwayo. Ezami. Dayise zami inkomo. Asidayise ngane zakho. Oh, kamba unazo. So thula ke. Something naye yodwa. Uthini Makhuzwayo? Angishongo lutho baba. Hey, uyazi lengane ithini kumina? Ithi angakhi ngani ngezitina uma ukuthi angifuni ukuzwa ibhola lishaya indlu. Kanti wena Dlamini vele awakhi ngani ngeyitina? Oh. Nawu sayidana lengane? Ngisayida neqiniso Dlamini. Ubuyimanager emsebenzini Dlamini kodwa awakhile. Hey, ngakhile mina emakhaya. Dlamini, osho ukuthi wena awuhlukile nalamadoda asegola asebenzayo kodwa alala embhedeni obalansiswe ngamathini kafish. Mawumbuza umuntu akawuthenga ngani umbhede athi umbhede unawo emakhaya. Awuhlala emakhaya Dlamini uhlala la. What bucks? Uzokhuluma namanje wena? Ha? Ukhuluma namanje wena? Uyabona ukhuluma ba? Uyabona ukhuluma ba? Ha? Kwenze njani Dlamini wafusela kangaka? Yewena. Ububucks. Angimazi. Uthe uyothenga idini ufuna ukwakha. Wakha nini wena Dlamini? Wemfana Maxwell. Awusondelela ngihlabe ngempama. Uqeda ukungihlaba ngempama nawe uzohamba uyothenga ama-blocks wakhe ngedini. Yewena. Ubuthini ngedini? Itina. Ukhuluma ngani Dlamini? Hey Dlamini, ngize la mina ngizokutshela ngenhlanhla engivelele. And ngifuna sishare nawe. Inhlanhla. Into enjani le? Izindodla zemali Dlamini. Woza. Isikhwama esinemali sikulo plastic. Vula phela. Isikhwama esiphethe imali ephethe isikhwama sila lesi sikhwama.
Vula lesi sikhwama. Phakathi kunesikhwama okuyisona esiphethe imali. Dlamini. Isikhwama esinemali sikulesi sikhwama. Hey, Fusek, vula wena. Vula wena. Sengizokhokha blocks. Yes! Ngempela baba usazowakha ngama-blocks. Makhuzwayo. Bafuna nophaqa emphethe njengoba sengivuka ngifumbethe ophaqa nje. Angazi baba. Ngempela usuzokwakha nge-blocks. Ngakhe ngani makhuzwayo ungasebenzi? Ngakhe ngani makhuzwayo? Ngakhe ngani man? Hayi phela musukudinelwa mina baba. Uwena umemeza ukuthi usuzokwakha. Hey, we mapentshisi. Ngiyezwa kuthiwa usuvuke ngemama eliyiyouth. Ya ngiyazama kodwa asikavumelana ukuthi sesiyajola jo. Anijoli kanti nenzani? Uthi siya vibe. Niyavibe. Mapentshisi, usuyivibe FM yini wena? Kulindeni kungajolo. Kulinde ukwara 2-3 nezingane zesikole yini? Hayi okay man. Uthi une boyfriend. But bazohlukana bese jola nami. Hawu. Ikufakwe kwibhululu zone lengane. Manake, iseke yakucela ukuthi uyenzele ifavor, mhlambe uyithengele iKFC, pizza and stuff. Ayikazi. Yazi ngathi ngenze izibonele eziphezulu kakhulu. Sengikhohliwe ukuthi uyixakekele wena. Man, iseke yakucela ukuthi uyithengele cold drink, fried chips, izinto ezimnandi nje or idatha. Isiyake yangicela ke lokho. Hawu. Bayakuyuza. Yazi bakufaka emakhaleni wena. Phela wena vele uzosho njalo ngoba awuyazi ibhondi yami nayo. Manake, yini senike nayenza etshengisa ukuthi seniyele ekujuleni? Sisike sahagana. Ihage kuphela amapentshisi. Mapentshisi mina nawe sesike sahagana. Engabe lokho kusho ukuthi sesizojola? Nenzani? Niyahagana niyajola la. Hayi mlisi. Bengisipentshisi liyavuka. Ya, sengivukile. Ngithola itoho, ngithola umsebenzi nje ngiyosebenza kusasa lokusasa. Hayi bo mapentshisi. Utholephi umsebenzi nasi sihambe siyozama khona? Nikhuluma ukuthi uthola umsebenzi. Kodwa umahewa akakwazi lokho. Mina ngiyobala uze kube ni. So, igama lakho umlisa. Liphelela lapho noma liyaqhubeka? Like Mlisa Thizeni or Mlisa Mumbi? Uzokuhlaba ngempama, uvuke emva kwe-hour. Hawu. Igama lakho umlisa ngizokuhlaba ngempama uvuke emva kwe-hour. Hawu, igama elide kanjena. Ya mapetshisi, yini lebi ngesakwazi ukulinda? Hayi, kuzoba ngcono mangicula. Hayi, performance. Okay, cula ke. Awe ngithanda la. Oma ubisa udala. Awe ngithanda la. Oma ubisa udala ko. Mina sengathele uzimbuzo yengishiyale imbuzo futhi ngikathele Mapentshisi, ngichazile nje. hayi sesisitsha nyana isikhathi Tito ngibuka ngathi ngilindi isitimela kuyi-bus stop. Mapentshisi, if ungeke ukwazi ukungilinda then angazi ke. Tito uqonda ukuthini mawuthakasa?
Mapentshisi, it's either uyangilinda or siyayeka. Hayi kulungile asiyeke ntombi. Kwenze njani Tito? Lutho. Umapetshisi angithi. Ukuthi awukahle. Baba, nanti itiye lakho. Mana Makhuza ungenze njani? Ngiliphuze ngekhoma. Baba washisa nje yini kanti? Hlala phansi Makhuza. Makhuza. Kunento la bengilongibalekela. Kodwa ngiyabona ukuthi cha, sekufanele sixoxe ngayo. Yini leyo baba? Makhuza uthula uzoza ukuthi yini leyo. Ngilinde Makhuza. Okay. Lento yokuthi angakhile ngani ngeyitina. Iloku ingidla nje kancane kancane. Cha iyangistress impela. Oh. Ingakho bukade ukhishwe isisu sonke lesikhathi. Makhuza. Ngithe mana ukungiphazamisa ngisakhuluma. Ngithe mana. Ukhishwe isisu kuhlangana naphi manje nalento? Kuhlangana naphi ukhishwe isisu nalento? Baba wena mune stress ukhishwe isisu. Uyakhumbula isikhathi kuduka inkomo ezimbili emakhaya wakhishwe isisu isonto lonke. Wancipha ngisho emzimbeni. Usho ukuthi engase nje aphathwe stress enyanga yonke engayisilanga. Uthini wena? Uthini wena? Hayi yabona ke Dlamini. Uyabo? Kwenzeni mina? Ungifabisile kwa ubhiya wami wafa. Hayi ngubani? Wangicaphela mina ukugaqaza mina manje. Dlamini, ngifelo ubhiya wami. I'm angry. Ngine right yokudini. Okay. Ngapho ugcina mse uyahamba la. Aha. Njengoba bengisasho ke mama. Qhubeka baba. Makhuza ngithi ngiyaqhubeka. Angithi ngiyaqhubeka Makhuza. Yazi yekela siyeke lena. Yazi ngizoqhubeka nayo ngoba izolokhu ingidla. Kodwa Makhuza ngicela ungiyeke ngize ngiqede ukuxoxa yonke le ndaba ungaloku ngiphazamisa. Ngicabanga uyakhumbula ukuthi bengilo ngithi ngiyakhe emakhaya. 3 years usho njalo. Makhuza wayo man. Sengithule baba. Sengiqedile ukwakhe emakhaya Makhuza. Okuyingakho ngingakhi la. Ngoba nginethemba lokuthi njengoba sengiqedile nje ukwakhe emakhaya sizobe sesiyahamba siyohlala khona mina nawe. Wema baba ngempela. Hawu. Bengalindele ukuthi uzoyijabulela le ndaba. Impela. Hayibo mina baba ngiyakuthanda ukuba umfazi wasemakhaya. Wakhe ngeblocks angithi baba. Kanti Makhuza yini inkinga yakho neblocks? Makhuza kwenze njani ngani nawe neblocks yini? Wawudla iphalishe limixwe ngosemento sayingane? Awu kahle baba. Mina nje kade ngangisho ukuthi asihambe siyekini kodwa lokunqaba. Futhi nje into engiyilangazelela kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi nje kunokuthula. Hayi impela kupholile emakhaya kunokuthula. Endike nje futhi ngiyazi ukuthi mina nje ozobe emuhle endaweni. Akho ntombazane ezoloku ifunana nawe la. Hayi ke kuyangijabulisa ukuthi uyayithanda leyo ukuthi siyamva siye emakhaya. Kakhulu baba. Wenzani ke manje Makhuzwayo wawusuvula izandla kwenkukhu ivula amaphiki ifuna ukubeka iqanda kwenzakalani manje? Hawu baba ngithi ngikunikeza ihaki nje ukuthi nje ngithi ngiyabonga. Sesigayeni nokhagana eminyango manje. Asangithendle.
Mahewu. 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 Hayibo. Kwenze njani manje? Yazi ngikuficulele la bengithufile. Yes sis. Yazi ngisakazwe umlisa ngempama. Yer. Hey strong impama lomshidi. Yazi strong ukudlula kaDlamini. Shithi kuma ngi-CPR ngabe ufile. Maxwell, ungenze ini? I-CPR. Phela siyafundiswa ngalezi zinto masithwazi. Maxwell, uyenza yonke i-CPR kumina noma wenza uhalf wayo? Yenze yonke. Kanjani manje? Maxwell, ungumuncile yini la? First of all, mawenza i-mouth to mouth, awumunci umuntu. Ubeka your lips kuyena bese umnika i-oxygen. Maxwell, ungiqablile yini ngilele? Yeah wena, ngazeli ukuthi awukho right wena. Zisuka nje usuthile ingane yasekhaya. No man. No, Mahewu, bengakafiki kuleyo party. So, usazoya la? Mahewu, I'm a traditional health professional. Maxwell, mina ubavela ungeke ngife, ungangimunci mina. Wena wenze njani? Hayi, ngiyile kuTito, ngathi akakhethe noma siyajola noma siya kanje yonke into. Wavela wathi if angikwazi ukumlinda, ngcono siye. So, wenza njani? Hayi, ngivele ngathi asiyeke mina, ngahamba kodwa ngibonile ukuthi usale ahead. Wenze kahle. Yabona abantu besifazana abafuni ube indoda encethisayo. Yabona nje mina amuhle wazi kahle. Ukhuluma omuhle wasekhaya? Ncese sengithula. Hey wena. Uyenzeni ngane yasekhaya? Hayi kade ngingachaza. Buti mana bra ngichaza. Shesha baba. Buti ngizochaza kanjani ngishaya? Khuluma fast. Okay. Mina noTito. Dlamini. Bengazi ukuthi ngithanda ukujulile le ngane. But emveni ukuthi ngithi asiyeke. Hayi, ngihethe Dlamini. Hey, mapentshisi. Inhliziyo islima mfowethu. Ingakho nje kuyakuthiwa iphakela. Hey, manje angazi noma ngibuyele kuyena ngiyomtshela ukuthi akalungise izinto ngizomlinda. Awayenzi leyo nto mapentshisi. Ukube lengane biyimisele ngokuhlukana nalomlisi oshadile, ngabe kade kwenzile lokho. Ukube lengane biyimisele nokujola nawe, ngabe kade kwenzile lokho. Yeke mapentshisi, uma ukuthi lengane iyakuthanda izobuya. Hayi ngiyakuzwa Dlamini. Ende ngiyabonga. Hayi ke, kulungile mapentshisi. Dlamini. Besacela ulala kwakho today. Kanjani manje? Angifuni ukubona noTito. Okay, empeleni Dlamini iwindow sendlini yami lifile. Manje ngisabumlisa uzongenela. Hawu. Umphinde mapentshisi, angithi uthona umshayeli, mphinde phela umshaya, ngithi umshaya perfect. Iqiniso lithi Dlamini ngimzumile wayeseyawo. Hayi mapentshisi anginankinga lokho. Zithembe mapentshisi. Ustrong mapentshisi. Wona mapentshisi zithembe uzomkinqa lo mfana. Hayi Dlamini ngicela ukuyithemba ngelinye ilanga. Hayi namhlanje Dlamini. Kulungile. Kulungile ulala kulenye indlu. Hayi mapentshisi, kwanempahla engaka manje kanti usumuva ini mfuthu? Hayi, okwanamhlanje kuphela but ngeke ngisabuyele ekhaya from namhlanje. Oh. Okay. Awe ngithanda la. Oma ubisa udala. Awe ngithanda la. Noma ubisa udala ko.